Umlimi wensangu noyilimela izathu zokwelapha eAppington eNorthern Cape ukholwa ukuthi lo mkhakha udinga ukuthi ubekelwe phezulu njengoba unamathuba amaningi okukhulisa umnotho nokwakha amathuba omsebenzi. Zicele 13 inkampani zakulelizwe seyithole incwadi esikhungweni esilawula imikhiqizo yemithi SAPRA ezigunyaza ukutshala umthunzi weinkukhu ukwelapha. iLeaf Botanicals yaseNorthern Cape ngenye yezinkampani seziphakathi kule mboni yensangu. Seyinemvume yokutshala insangu ngenhloso yokuyithengisela ukuthaka imithi yokwelapha neyithole nyakenye. Nezinselele ezihambisana nokuqala lo msebenzi sebezibonile abeLeaf Botanicals. From the first time we applied, took us about 3 years, and we put a lot of work in to do that. Also to get the inspection for the license, you have to, your site needs to be 100% as if you can be operational the day after that. Lensangu yabo bayitshala ikhulele ndawonye kokusandisha yodwa ithola umoya nelanga ngokufana. Izisebenzi ezibhekele lo msebenzi ziyazisebenzisa imishini ukwehlukanisa iziqu zezihlahla zayo namagatsha ziphinde ziyipakishe ilinde ukuyothengiswa kwamanye amazwe. Ilayisensi yokutshala lensangu ihambisana nemibandela ingakho ziseyishumi-13 izinkampani ezisayitholile kusukela ngoNdasa nyakenye. We are trying to avoid diversion because if a person is not going to produce a quality product for their market, it means when their client does not take that product, where is it going to go? iLeaf Botanicals isiqashe okungenani izisebenzi eziyishumi kanti lesibalo singase senyuke uma sekuyisikhathi sokutshalwa kwalokho oluhlaza.